Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela mazivela eIthonga ngomhla ka-17 Disemba. UMakhumalo-ke guys usabhizi uphekana nesu lokuqumba phansi uNtanzi. Kanti-ke uNjinji uyazama ukumkhuza, uyasho ukuthi uNtanzi uyindoda enamandla, angeke akwazi ukuvuma nje ukuthi awe engalwanga. Kodwa uMakhumalo-ke ukhonvinsekile guys ukuthi lo kuzomele amsuse yena. Ushilo ukuthi lo ubulala uBanele. Futhi-ke akupheli lapho, kwathi khamba umuzi emhlabeni, wezela kumina wayitika ngami. Buka manje sengifuna u-30% we-protection fee ngaphezu kwako konke lokho. Kanti-ke futhi ngiyamsola ukuthi yena wabulale nomuzi umyeni wami. So nje kumele ngiqede ngayo. Usiyabuza kuNjinji ukuthi iplani yakhe ithini-ke Makhumalo. Usethi lalela, kuzomele ngimsondeze eduze lo. Thole yonke imicabango yakhe ngiyifunde ebese-ke ngiqeda ngayo ingazelele. Nangampela-ke guys ushilo ukuthi ucela usizo olukhulu kuyena kuNjinji ukuthi amlekelele le project entsha yokuqumba phansi uNtanzi. uNjinji-ke beshawa uvalo kodwa wagcina evumile ngoba phela yonke into eshiwo yintunga elihle, hhayi impela kayinqabi. Guys, kupheli lapho-ke. uNtanzi ngapha naye bekade esecourt. Umfowabo umduduze embuza kahle ukuthi kungani anga-act fast ngendaba kaMakhumalo. Umhlangano wona uhambe kanjani? Washo uNtanzi ukuthi musukutatazela. Yabona uMakhumalo udansele sami isiginci loya. Wathi hhayi njengoba nje wakukhomba ngesibhamu wathi kodwa kangidubulanga ngithi chaza kona ukuthi uyayifela ngami loya. So nje musona ukuxhamazela konke kuzolunga. Wathi la bantu basikweleta u-30%, wathi uzowukhokha uMakhumalo. Nangampela-ke guys kuthiwa umuntu akaphathwa. Kuthe kusanjalo wabe efona uMakhumalo efonela uNtanzi emtshela ukuthi ucela behlangane endaweni e-private phela beyodingida indaba eyinqubekela phambili ngale mali abakweletana zona. Umane nje wafika uNtanzi wancoma ukuthi-ke unempatho uMakhumalo. NoMakhumalo wenza ngathi u-happy mezwe uNtanzi ekhuluma kanje. Washo ukuthi u-30% uzowukhokha bangavumi ukuxatshaniswa abantwana kwasha kwacima. Kuthe kusanjalo-ke guys uMakhumalo-ke esevalelisa uNtanzi, uNtanzi eseguduka wazenza nje umuntu oshawa yisiyezi ugirl. Uthe sathi ubheka isiyezi uNtanzi wabequmuzeka phansi ugirl. Hayibo! Wonke umuntu-ke lapha e-construction yakaMagwaza bekade ekhungathekile. NoNjinji wafika-ke enze sengathi naye uthukile kanti uyazi ukuthi yonke lento le isketch. Guys kudlalwa nje idrama, hhayi ngoba nakho eqinisile uMakhumalo ukuthi-ke uyagula. Hhayi-ke uNtanzi bandla bekade sekuphephezela amabhulukwe-ke eseyitshela ukuthi uyena-ke ozosula ngokuba noma ngokuquleka kukaMakhumalo. Hhayi sekusanjalo-ke uNokwanda wabuza ukuthi kungani uMakhumalo engayiswanga esibhedlela. Wathi hhayi ungakhathazeka wena Nokwanda, mina angiguli nje ngidinga ukuphumula. Yazi nawe umuntu masemdala ukuthi uloku ehlashelwe imikhuhlane eminingi kakhulu. Hhayi nangampela-ke wagcina ephumile uNokwanda emva kokuzwa koMakhumalo ekhuluma kanje, engazi phela ukuthi uNjinji naye behind all of this. Kahle kahle usezoyigulisa kakhulu kuMakhumalo ngoba nakho nje ufuna ukuyisondeza eduze kaNtanzi. Guys akupheli-ke lapho. Ngapho lethu kuhle ugcina etholile-ke ukuthi umfowabo njengoba ebhizi eloke ebagifta ngenqwaba yezipho, hhayi imali uyithola laphaya ka-social media ngoba phela usemthathile washutha iy'thombe inqwaba wamane wayiphosta online ukuze-ke amantombazane ayithanqaze ngayo. Manje-ke kodwa usathulile akafuni ukuthi ama-confront phambi kwesithandwa sakhe phela esingonina ngoba phela uzomthengela ngisho i-perfume uma wakhe. Guys kubonakala nje ukuthi ubhuti uyazibeka big time kubazali bakhe. So asaziwe ukuthi-ke uzomxolela yini ubhuti omdala noma uzomane ethi lalela le mali le ngoba iyangena asihlephule phakathi nendawo. Thatha isheya yakho nami ngithathe isheya yami ngoba phela vele usebenzisa iy'thombe zami ukuthi uthole wonke lama-views kanye-ke nale mali. Sobona khona-ke kusasa guys ukuthi-ke iyozala nkomoni kuma kunje. Aphela lapho mazibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela mazivela eIthonga.